Awu, amen. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Siyabingelela obaba, siyabingelela omama, siyabingelela intombi, insizwa. Sibingelele everyone ebusuku namhlanje. Ibandla lika Kristu lonke abasibukela ku live emakhaya. May the Lord God Almighty bless each and everyone okhona namhlanje. Inkosi omsama inibusise namhlanje ebusuku. Bengithi sizosho amen onamandla. Inkosi omsama inibusise namhlanje ebusuku. Awu, amen wena kodwa ngathi impela nje usemncanyana nje, bengithi sizosho namandla kakhulu. Inkosi omsama inibusise namhlanje ebusuku. Without any waste of time, because silwa nomoya we poverty. Siyolwa nawe, iyozishintsha indlela ocabanga ngayo. Ngicela ukhulume noseduze wathi umakhelwane izawuzishintshe ngempela. Indlela ocabanga ngayo. Siyakhuluma simemeze ukuphuma ebugqileni kwayo yonke into, ibopho zonke ezisibophileyo. We are against poverty, we are against the spirit of lack, we are against the spirit of delay, we are against egameni lika Jesu Christu whatever, even ama generational curses, in the name of Jesus Christ. Somebody shout hallelujah. Tshela seduze wathi makhelwane wena ngocebileyo wena ngoba ubaba wakho sezulwini ucebile. Khuluma noseduze wakho ukuthi makhelwane, anginendaba ukuthi kwenzakalani manje, kungenzeka weswele manje, kodwa ngokweposition wena ucebile. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. Let's look incwadi ka Psalms 128. We'll be reading verse number 2 ngoba ke unama verses amancane, so gijima bese ngisho chawe ama verses akhona agcina ku 6, 128. Amen. Number 2. Yes. Okufundeka kanje: Ngokuba uyakudla umsebenzi wezandla zakho. Mtshela seduze uthi makhelwane, after sewukhulumile siyajuluka. Awukhuluma noseduze uthi makhelwane, phela sikhuluma kuphela, sizodeclare namhlanje emthandazweni. This is a declaration prayer. Talk to your neighbor uthi makhelwane, mawusukhulumile ungakhohlwa ukuthi siyakhuluma sishintsha impilo yethu because there is power in a spoken word. So it is a principle of God, our amen. Which I was saying that in the morning emsakazweni ukuthi there is power in a spoken word, which is the principle of God. Genesis chapter 1, God created, everything was perfect, verse number 1. And then verse number 2, God, what he has created, yaba shapeless, yaba formless. Verse number 3, then God recreate what he has created in verse 1. Let me just repeat again. In chapter 1, verse number 1, God created everything, it was perfect in chapter 1, verse number 1. But in the same chapter, verse number 2, the earth that God created in verse number 1, it was destroyed, it was shapeless, it was without form. And then in verse number 3, God recreate what he has created in verse number 1. Let me just repeat again. It can happen that uthema uzalwa, wazalwa entweni eNkulunkulu akususu yiyo isiphihlikile. Without shape. When you look your life, you look at your life, ubheka impilo yakho ubone ukuthi impilo yakho engazi ukuthi ayisiyo lento ebhalwe eBhayibhelini kwi scripture. Now, in other words, kusho ukuthi kuyenzeka ukuthi into edaliwe necebo likaNkulunkulu ngempilo yakho linyazwe isitha uSatan. But there is power that God used in verse number 3. Then God said, "Let be the light." In other words, there is power in a spoken word. And light appeared. He said, "Let be the light," and light appeared. There is power in a spoken word. But sagcina sesithi ke it is not enough for you to speak. Obhalayo umbhalo uthena wathumela izwi lakhe. Izwi lakhe lenze njani? Labaphilisa. Okusho ukuthi ngamanye amazwi. Ulizwi, which is Christ, which is Christ. Ulizwi. Just said ulizwi, which is Christ. Somebody shout hallelujah. Angithi lo lizwi lona kuthiwa wakha phakathi kwabantu and bese kuthiwa waba inyama. Kusho ukuthi khona into endala phakathi kalizwi nenyama. Okay, asikiyeke awu amen. Now then wathumela izwi, wabaphilisa ngalo. In other words, mayithumela izwi, izwi linezandla. Amen, angazi ukhona. Izwi linezandla, kusho ukuthi there was umsebenzi owenziwa ulizwi. Izandla zikalizwi zakwazi ukudonsa ukukhanya phakathi kobumnyama. He said, "Let be the light," and the light appeared. Somebody shout hallelujah. Now, it is not enough to speak without doing anything, but you have to speak, then bese uyakhuluma. Uthi makuqeda ukukhuluma bese uyenza. Tshelo sethu uzathi makhelwane, silwa nenhlupheko ngempela, sidlali, asidlali. Silwa ne-poverty. Somebody shout hallelujah. Silwa ne-poverty. Now ke verse number 2, uyizwa ku verse number 2 ukuthi uthini, yeah? Ngokuba uyakudla umsebenzi wezandla zakho. Mtshele seduze ukuthi makhelwane, uzawudla umsebenzi wezandla zakho. That is chapter number 128, verse number 2, yebo. Uyakuba nenhlanhla nempumelelo. Awuthi uyakuba nesibusiso binhlahla. Abanye abantu bayisebenzisa kule language yabo, inhlahla kuba ngazi ukuthi yabo. Awu amen. Ungizwila ngithi awu amen. Makuthiwa uyakuba nenhlahla, ingazi ukuthi ikwelinye altar. Ngcono sithi sishintshe leli gama ithi uyakuba nenhlahla, sithi uyakuba nesibusiso. Asisho njalo, sithi uyakuba nesibusiso. That is verse number balo? Verse number 2. Angikho wrong, bazalwane, angikho wrong. Lento angifunde ngesiNgisi ngenzela ukuthi ungazi ulimali ukuthi ubishop ushintsha ivesi, ufuna ukulenza libe indlela yakhe. No, sifunda lona. Lithi ke kwelesingisi, You worked hard and deserve all you've got coming. After working hard, then you deserve all." Somebody shout hallelujah. "You've got coming," kusho ukuthi akuzi ungasebenzanga kanzima, but lokho okuzayo kuza usebenza kanzima. Then bese ngithanda lelandelayo, bese ethi, "Enjoy the blessings, enjoy the blessing, revel in the goodness." Enjoy the blessings. Tshelo sethu ukuthi alikhulumi ngenhlahla lesingisi, likhuluma ngesibusiso futhi leli. Lithi ke bese ujabule esibusisweni. Somebody shout hallelujah. Kusho ukuthi one, you work hard and then you deserve all what is coming. After you deserve, kusho ukuthi ngamanye amazwi akekho ongadeserve okuhle emveni esesebenze kanzima. But bese lithi bese uyajabula ke esibusisweni. Yeah, verse number 3, child. Umkakho uyakuba njengomnqumo othelayo phakathi kwendlu yakho. Noma ngandlula nje uba unayo umkakho. Awu, amen. Amen. Kodwa ke lithi ke, "Your wife will bear children as a vine bear grapes." Somebody shout hallelujah. Awunayo umkakho, awunayo nomyeni. Kodwa ke lana alikhulumi ngomkakho per se, likhuluma ngento yokuthi whatever that belongs or whatever that is linked, awu amen, to you will bless, will bear, awu amen, uyakwenza njani? Uyakuzala. Somebody shout hallelujah. But lento ikhuluma ukuthi angithi yabona ukuthi ihamba ngama stages. Number 1, you'll work hard and then you deserve what is coming, and then you'll enjoy the blessing, and then whatever that you touch with your hands will bear fruits. Kusho ukuthi, in other words, isibusiso senze njani? Awekho abantu phela makukhulunywa ngokuthi umkakho uyakuzala, wena ucabanga ukuthi umkakho lo, umkakho nokuzala, ucabanga ukuzala futhi nawe. Asikhuluma ngokuzala, sikhuluma nomkakho la. Sikhuluma ukuthi there is a blessing, and then bese ithatha i-parable, ithi your wife will bear fruits. Oh, somebody shout hallelujah. Why ezozala? It is because of the blessing. Somebody shout, "It's because of the blessing." Isibusiso siqhamuka? Siqhamuka kuphi? Ekusebenzeni kanzima phela. Sambe nayo iformula. Awu amen. You work hard and then you enjoy the blessing. And then the blessing yenze njani? Ilethe increase. Isibusiso phela, ingakho ubhalile wathi isibusiso sikaNkuluNkulu, kodwa uthe uIsaka isibusiso sikaJehova senze njani? Siyacebisa, asandisi ini? Usizi. Kusho ukuthi whatever that you get coming from God, in other words, into eqhamuka kuNkulunkulu iba yiblessing, kodwa eqhamuka kuSathana ayisiyona iblessing, neqhamuka kuwe ekhwepheni zakho. Yingakho noma usebenza, kodwa ukusebenza kube ukuthi usebenza under the foundation of Christ, because when you work under the foundation of Christ, awuthembi ability yakho, but uthemba yena ongunikeza amandla okusebenza. Angazi, amen, angazi ukhona like. Ngiyaphinda futhi, uthemba yena okunikeza amandla okusebenza, ngoba ubungeke ube nawo amandla okusebenza kube yena akathandanga. Ubungathi uyavuka ube ngabi nayo ability to do whatever that you want to do, but you do, oh, I mean, whatever that you are doing because of God's ability that he gave you. Angazi, amen, ukhona na? Amandla akhe uwathululele kuwena ukuze ukwazi ukuvuka ekuseni. Uma uvuka uphefumula ngeability yakhe, awuphefumuli ngamandla akho. Yonke into nayo, it is not yours, but yonke into nayo, it is from God's ability. Somebody shout, "It's from God's ability." And then kusho ukuthi ngamanye amazwi ukuvuka ekuseni uthatha igeju uye ensimini uhlakule, leyo energy naleyo power awuyitholi kuwena, but leyo energy naleyo power uyithola kuyena. Kusho ukuthi nanoma ngabe usuphumile wa identify ukuthi I want to do this. Somebody shout hallelujah. Ungakhohlwa ukuthi sithe you need to have four streams, at least two, at least two, but kufuneka kube more than four streams of income. Sengathi ngaringa futhi naleyo ukuthi makhelwane ungabi nomholo owodwa empilweni uphila. Mtshela seduze ukuthi lena kufuneka iringe kuwena ukuthi ungabi nomholo owodwa. At least four streams of income. If you failed, at least get two or three. But ingabi ukuthi na angazi wena ungakayicreate neyodwa. Usadinga ukuthandaza ukuthi uNkulunkulu nginikeza ukuba kube khona i-streams of income esingezongenza, ngoba uNkulunkulu uthe kalokhu anikakaceli, ngoba ucela kwenu nicelele ey'nkanukweni zenu, and nicelela, mayithe ey'nkanukweni kusho ukuthi nicelela ukushow offa. And sikhulumile sathi when God give you money, akakunikezeli ukuthi wena ushow off, but ukunikezela ukuthi for iglory yakhe ishine kuwena, not iglory yakhe kuphela, but futhi even wena ukuthi ukwazi ukwendlulisa kulaba abadingayo. Amen, angazi khona yini la ekhaya. Tshela seduze ukuthi makhelwane nakho kuthiwa umkakho, kodwa kasidlule kumkakho ba unayo ishilo, sathi awunayo yonke into yakho. Makusikhuluma ngomkakho asithi umkakho ibhizinisi, asifake lapha sithi ibhizinisi umkakho, yabo. Utshela seduze ukuthi ibhizinisi makhelwane. Sithi umkakho ibhizinisi, khuluma phela ukuthi umkami ibhizinisi. Awu, amen. Chawe, funda lapho, funda lapha yana. Angazi uzofunda uthini wena lapho. Noma uzokhuluma mhla 6 nawe, 6 November, angazi. Awu, amen. Verse number, seqhubeka. Cha, qhubela. Verse Sifunda. number 3. Sisakhuluma ngumkakho. Yes, umkakho uyakuba njengomnqumo othelayo. Asishintsheke manje, singathi umkakho. Ngicela ufake lento lapha uthi fill in. Awu, amen, ufake lento ofisa ukuthi ithele. Awangazi, amen, ukhona yini? Ifake manje, ifake manje, ifake manje. Wena uphethe idayari, ifake uthi lento yakho izawuthela. Somebody shout hallelujah! Izothela because ayikwazi ukuthela unganaso isibusiso esivela enkosini, futhi ayikwazi ukuba ube nesibusiso unganayo uNkulunkulu okunikeza amandla okusebenza kanzima. So you need to have God ozokunikeza ipower yokusebenza kanzima. After power yokusebenza kanzima, there will be a blessing, and that blessing will make you ukuthi yonke into ithinta ngesandla ibe ne-increase. Somebody shout hallelujah! Asithathe ke ama-levels. Umkakho yebo, asambe wena. Othelayo phakathi kwendlu yakho. Yebo, asambe. Abantwana bakho babe Then tshela seduze ukuthi makhelwane, everything of yours iyagrow. Umkakho uzela abantwana, nabantwana bakho benzani? Cha, ufunda kakhulu. Babe njengezithombo zomnqumo. Abantwana bakho babe njengey'thombo zomnqumo. Bazungeze itafula lakho. Kusho ukuthi ngamanye amazwi abantwana bakho bazungeze itafula lakho. Kusho ukuthi la ukhona isibusiso owena wenze njani esilethe increase, sothi leyo nto leyo, awu amen, akade izalile iphinde izale. Lezalile izawuzala, iphinde izale, uthi udedele enye nenye izala. When we were having a debate and everything, besemzimkhulu, so there was during the weekend, somebody said, Uthi I like uDonald Trump. Uthi uDonald Trump, he is rich, lo president, but as a rich enjalo, uthi akaqhamukanga ese rich, but kuthiwa ubaba wakhe wa inherita ingcebo from kubaba kumkhulu wakhe uTrump, and kuthiwa uTrump wasebenza wakha amahhotela, ihhotela elilodwa, and then kuthiwa ubaba wakhe wakha amathathu. uTrump wakha amahhotela inqwaba nangaphandle kweAmerica, okusho ukuthi lento eshiwo ubaba yenze njani? Tshelo seduze wathi, "Makhelwane, isibusiso esivela kuNkulunkulu asipheli, kodwa into evela kuNkulunkulu kufuneka uma uyishiya imultiply." Tshelo seduze ukuthi imultiply, ingapheli. Abathwele kuphela abathi mabeshiya izinto kuthiwa iziphelile. Njengesikhathi ngilapha eLesotho, uma uhamba eLesotho kukhona indawo uma ubheke that is igama lendawo leya licishe lifana nemaFukeng, awu amen, but likanjalo nje. But uma udlule edrobheni ngaseMaseru, idorobha langakhona, there is ama-truck inqwaba apake laphana namabhasi, and we were sasiya emakhaya kwenye ibranch kaBishop Shala. Then sisuka eMaseru because bakhonzela laphana edrobheni eMaseru, i-capital city yakhona eLesotho. Then when we were traveling, sibheke khona, then I saw ama-truck, ama-bus, everything. Ngathi because kubhizi, why emile kanjena ngabayasebenza? Kwathiwa awasadumi masha. Kwathiwa the day kungcwatshwa umnikazi wawo awadumanga nje, obuwabona emila wadumi. Akukhona eyodwa edumayo, i-truck nayo yonke into. Lapho ngikhuluma ngezinto over 50 okumile, ama-truck, hayi i-truck encane, ama-truck lamakhulu okuthiwa u-10 ton, namabhasi amile awanyakazi. Angithi uyabona ukuthi yena kusho ukuthi ngamanye amazwi akabashiyelanga ikhodi yokuthi ukuze adume kufuneke wavele wahamba, ikhodi engayishiyanga. Manje abakwazi ukuyisebenzisa into bengayinikezanga ngoba ayisona isibusiso. Into evele ebantwini ayisona isibusiso, inama terms and conditions, but isibusiso sikaJehova uma sisuka siya multiply. Uma sikhulunywa ngo-Abraham kuthiwa, "Abraham, I'm going to bless you, ngiyobusisa nezizukulwane zakho." U-Abraham into ayiyiyo ayifananga nento uIsaka yiyona. U-Abraham akazange aphume ephethe imbewu ayotshala imvula ingananga, but uIsaka waphuma wayotshala kungananga mvula, yonke into ayitshalile yaqhuma, ngoba uAbraham yena ubekufuneka atshale imvula inile kodwa kuflourishe. But into ephuma kuAbraham, uIsaka ingaphezulu kaAbraham. Isibusiso funeka sigrowe. Uzwile kuthiwa abantwana bayo round itafula lakho. In other words, isibusiso sakwenze njani? Siyawurounda whatever that is yours. Abekho abantu like us. Somebody shout, "I'm declaring upon my life and upon my bloodline." Agcini ngami kodwa aqala ngami, isibusiso siyanda. Uma kuthi ekhaya there was a poverty, uma kuthi ekhaya there was a spirit of lack, but I'm coming to break that curse and I'm breaking that generational curse. Lolo khondolo lwasekhaya ngiyanqamula ke namhlanje. Ngithi ke kuzoqala ngami lesi sibusiso, asisezukushona phansi but sizokhula, ngoba lento isibusiso esivela kuJehova. OkaJehova kufi, kodwa kaJehova kuyamultiplya. Somebody shout, "Power of increase." Yini wakhuluma kancane ngathi uyayisaba nje into yokwanda? Somebody shout, "Power of increase." Awu, kodwa yini usho kancane? Somebody shout, "Power of increase." Tshela seduze ukuthi naSathane ngeke ayibambe lento yokwanda kwami. Tshela ukuthi namadimoni ngeke ayibambe lento yokwanda kwami. Yonke into engiyithinta ngesandla izawukwanda. Isibusiso sizorawunda itafula lami. Ngizwa amandla eblessing ezorawunda itafula. Ngibreaka imentality yepoverty ethi ngakaze kwenzeke ekhaya kini. Ngiyamemezela namhlanje kwi-declaration prayer, kuzoqala ngawe lokho kungenzekanga ekhaya, but kuzoqala ngawe. Somebody shout, "I'll be the first one." Come on, somebody shout, "I'll be the first one." Somebody shout, "I'll be the first one," because I'm serving the living God. Angikhonzi uNkulunkulu obhakabhali, angikhonzi isithixo, kodwa ngikhonza yena yedwa engaxutshwanga nalutho. UJehova Jireh igama lakhe, uJehova Nisi igama lakhe, uJehova Elohim igama lakhe, uJehova Adonai. Hoshana maya kesaya henaya. Mtshele sethu uzothi isibusiso siza-round itafula. Mtshele sethu sizo-round itafula. Come on, khuluma uthi ngiyadeclare sizo-round itafula, sizo-round itafula. Yonke into engizoyithinta, mangisebenza kanzima, ngijuluka kanzima, Jehova yenza ukuthi into engiyijulukele kanzima ibe ikhulu, ibe nesibusiso. I want to enjoy isibusiso semsebenzi wezandla zami. I don't want ukusebenza kodwa isibusiso singabibikho, kodwa ngifuna ukusebenza bese ngi-enjoya i-blessing yomsebenzi wezandla zami. Abantu abekho njalo emthandazweni, abantu abekho emthandazweni, abantu abekho emthandazweni. Yabona, uDr noma 28 funeka ukhulume izinto zingekho right. Come on, anikho kodwa, anikho, angazi nikini. Tshela sethu ukuthi ukhuluma izinto zingekho right, khuluma izinto zingekho right. Khuluma nawe uthi ukhuluma izinto zingekho right, ukhuluma imali ingekho, khuluma imali ingekho, uthi sikhona manje kodwa ingekho, kodwa uthi khona, ingekho, uthi khona. Mawuqala ibhizinisi ungena office, uthi office yimina manje, kodwa kahle hle i-office elikhona. Uqala esaluni, ucela isibuko, uthi ngizawusebenza kulesi sibuko, kanti tomorrow uzobe on isaluni yonke. Ngiyadeclare ukuthi makwenzeke. Somebody shout makwenzeke, somebody shout makwenzeke. Ibone lento abantu abangayiboni. Mawungahluleki, mawungafeyili. I come against ispirit sokwehluleka. I come against amadimoni akini, akini, amadimoni akini enza ukuthi ungaphumeleli, because khona ababanjwe iwona nje sebehabashika bari bashanta baremandaya, kodwa uthi babanjwe amadimoni asekhaya. I come against it. Somebody shout, I'm coming against it. All the demons of failure from my household, I'm destroying it by the name of Jesus. I'm coming against it in the name of Jesus. In the name of Jesus. I shall prosper. I shall prosper in everything that I'm doing. I shall prosper in everything that I touch with my hands. In the name of Jesus, I shall prosper. Qhubeka wechawe, hlala phansi. Qhubeka chawe. Thank you. Verse number Sesiku-4. 4. Ngokuba bheka, kanjalo iyakubusiswa indoda emesabayo uJehova. Yonke lento ilele kutheni awucebi kuqala uma uJehova engekho. Christ kuqala, bese kuba yini? Ingcebo. Tshela seduze ukuthi ngiyanqaba ukuba nengcebo kanti yena akekho. Khuluma nayo seduze ukuthi ngiyanqaba. Nkosi, ngipha ama millions. Kodwa kuqale wena before kufika ama millions. Bangaka bathi ngiyabelieve ukuthi le series ikhona into ezoyikhipha la kumina. And mina engishumayela ngiyabelieve ukuthi akhona ama millionaires azophuma. Uthi omunye, "Hey Bishop, millionaires kanjani?" Let me tell you. Laphana ngasekhaya kwanongoma la ngizalwa khona. There was ubaba owayehlala lapha kwaDelini. Ngifunda isikole. Lo baba loyana wayedayisa amakinati. Ethi tupopo inqofi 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 tupopo inqofi inqofi. Athi tupopo tupopo inqofi tupopo inqofi inqofi, kusho ukuthi ayu 20 cent ewabophile. Awu amen. Bese wadayisa athi tupopo tupopo tupopo. Wayumuze qhamuka lapha nememeza. Athi tupopo inqofi inqofi inqofi. Tupopo inqofi, agibele ibhasi, selizophuma ibhasi lakaThanduyise. Agibele khona, abadayisele sebehleli phansi ehle. Agibele, ahamba ayogibela kaSithole, ayehle onke amabhasi, two bob ingqofu, ingqofu umthole estradini, two bob ingqofu. You know ukuthi two bob, tshela sethu is two bob. From two bob wathenge i-van NP 200. From two bob wathenga iMercedes, wayipersonalize, wathi iphando. Cela utshela seduze, wathi makhelwane, akudingeki into enkulu, kodwa kudingeka uqale bese yabusisa. Aish. Awangazi amen ukhona la ekhaya. Cela umtshela seduze ukuthi makhelwane, akudingeki into enkulu, kuya ngokuthi ujuluke kangakanani. Yabona lokuthi u-two bob ingqofi, izulu lime nayo two bob ingqofi, u-20 cent lathatha u-20 cent la umultiply. Tshela sethu ukuthi uNkulunkulu akancele umultiply lento efikayo. Wecha, uqedile yini? Yes, verse number 3, 4 siqedile. U-4 phelile? Yes. Okay, ngenxa yesikhathi gijima chawe. Enjoy. Uchawe uvule phela, ayiphelile ichapter, igcina ku-6. Verse number 5. UJehova makakubusise eseSiyoni. Awu madoda. Uyakubona Yini machawe, ukufunda kodwa ungayizwa lento kumoya nje, noma uyifunda nje uyezwa. Ithini? Makakubusise uJehova uJehova makakubusise eseSiyoni. Awubafuni. EseSiyoni. EseSiyoni. Yes. Chawe, ungashumayela ungathini nje ngokuthi eSiyoni? Ah my God. Kuningi kakhulu. Makakubusise uJehova ekephi? EseSiyoni. Stand uthi ke la elesingisi, "Enjoy the good life in Jerusalem every day of your life." Somebody shout, "Enjoy your life." That is verse number 5. Enjoy your life. Come on, somebody shout, "Enjoy the good life." Leli lesizulu lithi eSiyon, but leli lithi in Jerusalem. Now ke anginankinga ke uSiyon noJerusalem, alisho the place of God. Somebody shout hallelujah. Now malithi "Enjoy the good life in Jerusalem every day of your life." Now ikunikeza into esithe uNkulunkulu kuqala. Kusho ukuthi yonke into oyi-enjoyayo awukwazi ukuyi-enjoya outside God, 'cause yonke lento yiyo uyithole inside God. Come on, angeke sithi mase sesithe na kunento ethile uNkulunkulu ayidingayo. Niyakhumbula ngesiphuma eGibhithe? Ngithi niyakhumbula ngesonto sishiye yonke into, but sophuma nayo yonke into. And then ngoba sazi uNkulunkulu uthi uyawuthini, mhlawumbe niyofuna inkabi, ethi asemhlabeni inkabi, siyothatha kulokhu. Sengathi ungamtshela seduze ukuthi konke lokho esiphuma nakho asiphumeli nakho for our own benefit, but siphuma nakho, siphumela nakho ukuthi senze njani, sinikezele uNkulunkulu. Kusho ukuthi uma si-enjoya i-good life, asikwazi uku-enjoya without God. Eish, awu. Ngoba lento sayithola phi? Tshelo seduze, sayithola kule ndlu. Come on, tshelo seduze ukuthi sayithola kule ndlu. Khuluma noseduze ukuthi ingakho singeke siye kwelinye altare, ngoba lento sayithola kule ndlu. Ah, abekho abantu la ekhaya. Mtshelo seduze ukuthi asiyi kwelinye altare, sayithola kule ndlu. Sasijuluka sithandaza kule ndlu, sasikhuleka kule ndlu, sikhala inyembezi kule ndlu. Umuntu owazi inyembezi zethu uNkulunkulu wakule ndlu. Kodwa bekho abantu la ekhaya. uNkulunkulu wakule ndlu. Tshela seduze, umuntu owazi inyembezi zethu uNkulunkulu wakule ndlu. Funda the last verse, chawe. Verse number 6. Yebo. Uyakubona abantwana babantwana bakho. Heya. Ukuthula makube phezu kukaIsrayeli. Tshela seduze ukuthi uyawubona ibhizinisi lebhizinisi lakho, ibhizinisi lebhizinisi lakho. Tshela seduze ukuthi awukwazi ukuba nebhizinisi elilodwa, because a stream of income mustn't be one, but the streams of income must be more than one, four, five, six, seven. Ingene uzunganaka ukuthi khona engenile. Thi sebefakile kwi-province ethile, awusiyabonga kwi-office ethile lapha kwi-province yakuphi, ngoba sewusabalala, abantwana bakho bazala abantwana bakho. Senibhorekile? Ayengibona izandla bonke abangcwele emthandazweni abathi sesikhona, bishop, ngempela. In Jesus' name, sibhoreke ngempela. Kulungile chawe, bengaze babhoreke kakhulu. Asigijime siye laphana kuGenesis chapter number 39, esimeni saphakathi. Genesis chapter 39, chapter 39, incwadi kaGenesis. Funda verse 1. Verse number 1. Yes. UJosepha wehliselwa eGibhithe. Awu Nkosi yami. UPotifari inceku kaFaro, induna yemlindankosi owaseGibhithe, wamthenga esandleni sabakwa Ishmayeli ababemehlisele khona. Verse 1 lo. Yes. Cela umtshele sethu uzothi awu nangu uJosepha bafowethu. Khuluma nosethu uthi nangu uJosepha. Wathathwa siwa kuphi? EGibhithe. And nangu loya baba loyana kuthiwa ubani lona? UPotifar wenze njani? Wakhokha imali. Mayikhokha imali ukhokhela ukuthi enze njani? Amthenge ukuthi azoba isigqila sakhe. Tshela sethu ukuthi wamthengela ukuthi azoba isigqila sakhe. He paid his own money. But mayikhokha uyikhokhela ukuthi lo muntu lofikayo wayengathengwa ngabanye because kwakuseGibhithe, wayengathengwa ngabanye, but wathengwa inkosi uPotifar. Mayimthenga uPotifar, let's look verse number 2. Cishe for today ngoba isikhathi sogcina kuyena verse 2. Yes. UJehova wayenaye uJosepha, waba ngumuntu onenhlanhla. Ayi kodwa Nkosi yami. Wayesendlini yenkosi yakhe yaseGibhithe. Then uthi ke uverse number 2 kuleli, as it turned out, God was with Joseph and things went very well with him. Uqedile kule lakho? Lethi ake sizwe ke nakhu. Uthi ke he ended up living in the home of his Egyptian master. Ufika as isigqila. And mayithengwa uthengwa ukuthi azoba isigqila, not ukuthi angene endlini kaPotiphar. But because God was with him. Somebody shout, "Was with him." Then it turned out ukuba ahlale egcineni endlini kaPotiphar. Then lithi Bible, his master recognized that God was with him. Oh, awubafethu anilizwe iBhayibheli namhlanje. It turned out that uJosepha ufuneka ayoba isigqila. Kodwa wavele wathuka esesendlini kamaster wakhe uPotiphar. And then bese lithi iBhayibheli lokhu ukuthi athuke sesendlini kamaster wakhe, it is because God was with him. What does that mean? In other words, kukhona ama-territories ozongena kuwo obekufanele ukuthi angcwabe, kodwa ngenxa yokuthi uJehova unawe, you will turn up uyibone sewuhleli kuma-higher position obaficile abangakaze bangena khona. Then i-communication yakho in business wise, I decree and I declare, ingabi far from your... Come on, somebody shout, "Locate me, God, to my destinies." So abanye bakhona eGibhithe, kodwa ukukhuluma noFaro kuyinto enkulu kabi. Lona ufika akana power yokuba ngaba sendlini kamaster. Yena udeserve ukuhlala emgwaqweni noma egcekeni noma ey'nkomeni noma ayikephi, but uthema ithengwa, it turned up ukuba ayithuke sesendlini kamaster because God, somebody shout, was with him. Bazalwane, asifani nabantu. God is with us noma ngabe singenaphi. Ngiyadeclare ukuthi nanoma ngabe ikephi la uyongena khona, you will never ever kuba wena ube njengabantu because God is with you. Number 3, his master recognized that God was with him. Even nabantu ofuneka beba-oppressa, okuyimaster yakhe, nayo yaqonda ukuthi akusinje just a normal person this one, but lona uhamba noJehova. Somebody shout, nabantu mabazi. Kodwa beka nabantu abazi, memeza uthi nabantu abazi ukuthi uJehova uphezu kwami. Mhlawumbe nasisho uDr Noma 28, nabantu mabazi. Ukuthi ngibizwa ngegama likaJehova ophilayo. Awu, mhlampe la uzwa nje nabantu mabazi ukuthi wena ubizwa ngoJehova ophilayo. Hawu, kodwa Nkulunkulu, ungangeni kwibhizinisi ucwile, kodwa ngena kwibhizinisi abantu babona ukuthi awufani nabo, wehlukile. Ayamaya khosha. Then bese iBhayibheli, the same master, kuthiwa so that God was working for good in everything he did. Lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi he found favor in the eyes of his enemy. I decree and I declare that you may find favor. Come on, somebody shout out, "May I find favor in the eyes of my enemy." Come on, somebody shout, "Emehlweni esitha sami mangithola umusa." Uma uSathana kade ecabanga ukuthi ngiyophela eGibhithe, ngeke ngiphele, kodwa lo Nkulunkulu engihamba naye, he will lift me up. Uzangiphakamisa. Ethe sengiphakamisile and lift me up again, ethe sengiphakamisile and lift me up again, ethe sengiphakamisile and lift me up again. Somebody shout, "I need the favor that was upon Joseph." Somebody shout, "Ngiyawudinga lo musa ophezu kaJosepha owenza abantu babone ukuthi uNkulunkulu usebenza ngami." In other words, they have to identify something that is good about you and your God. Kodwa ngathi ngakhuluma ngithi nasemsebenzini ukuwona abantu abazi ukuthi uma ungena nje babone ukuthi awuhambi wedwa. Cha, angingedwa. Oh cha, abekho abantu. Angingedwa. Bushilo yena, ushilo wathi angeke, yebo. Angingedwa, angingedwa ke, angingedwa. Tshela seduze ukuthi, makhelwane, ungena kwi-business sector. Ngathi ngadeclare nje into yebhizinisi. Uyazi ukuthi ngishiso yini? Ngishiso ukuthi uma ungakaboni ukuthi isikhathi sokuthi kube khona ibhizinisi oyivulayo, kusho ukuthi amehlo akho awuboni ukuthi yiphi isizini manje, isizini yokuthi kube khona into oyenza ngezandla zakho, so that God will multiply whatever that you are doing. I don't care ukuthi usebenza kamlungu, but phuma kamlungu. Ngehlulwa abantu abahamba bayosebenza kophesheya, uthi uyeza ukuthi, "Hayi, ngisebenza imisebenzi emithathu, ngibuya kulo, ngibe ngisuka ngiya kulo, ngiphinde ngisukele ngiya kulo." Uhlulwa yini wena ukwenza njalo? Mtshela sethu ukuthi uhlulwa yini ukwenza njalo. Musa ukuthanda ubuthongo. Khuluma nosethu ukuthi musa ukuthanda ubuthongo. Usazolala kwancanda, usazolala kwacecebo lethu. Before ulale kwancanda, sithi namhlanje no, nqaba. Khuluma noseduze ukuthi nqaba, nqaba. Khuluma noseduze ukuthi nqaba ukuthi ngabikho into oyenza kuze kuthi sitha sibone ukuthi angikwazi ukudedela lo. Uyazi ukuthi le nto kumele ikhule. Ngifuna siyothandaza. Le favor ephezu kwakho kufuneka ikhule. Mawufunda ama-chapters alandelayo, lithi iBhayibheli uFaro waphoqele ukuthi athi, "Mina I am not God kuleli zwe lami, but uJoseph usewuNkulunkulu kimi." Bese lithi iBhayibheli wanquma uFaro ukuthi angiyukwenza lutho engashongo lutho, yonke into ayisho ngiyakuyenza. Sengathi ungatshela seduze ukuthi, makhelwane, kube khona i-elevation power. May you be elevated in whatever that you are doing. I decree and I declare in this Wednesday declaration prayer that you be elevated in whatever that you are doing. I decree and I declare that in whatever that you have. Oh, somebody shout hallelujah. Makube khona ukuphakanyiswa okwenzakalayo. Come on, somebody shout, "Let it be." Shout, "Makwenzeke kimi." Shout, "Makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakhe namhlanje." Yini kade ningaphakami nime ngeenyawo? Siphakamiseni izandla zethu, siyiphakamisele phezulu. Okoshana maya. Oh God. Oh God. Hallelujah.